asifuni agenda yamakapitali yathenga bulalo Krista asifuni agenda yamakapitali yathenga yamakapitali yathenga yamakapitali. Sanibonani. Namhlanje ngithi ake ngithathe noma nje ngisike elijikayo ngesimanga umuntu asibonayo ngenhlangano eyavulwa uMangobese eZuma owaziwa ngoJacinta. Ngithe ngithathe leli thuba lokuthi ake ngimncome lo muntu wesifazane esaphila ngegalelo lakhe aselifakile eNingizimu Afrika. Ngiyazi ukuthi kwangelula ukuqala inhlangano njengomuntu wesimame nobulili obuye budeleleke phakathi kwethu olubuye ubulili awebonakale kwabanye abantu ongazi ukuthi abunangqondo noma abenza izinto ngendlela. Kodwa simbonile uMangobese waze wafika la ekhona. Asingekhohlweke abantu aqala nabo. Ngiyakhumbula ukuthi kwakunentombi emhlophe yomlungu noma sengiyilibele igama layo eyawubona lo mbono ukuthi lo mbono ongaphezulu kwebala, umbono lo owakhele izinto eziningi ezingenzeka mangabe uphumelele. Ngeke sakhohlwa abafethu Big Man akade behamba noJacinta zonke izinsuku lapho umbona khona bemasha behamba ndawonye belekelelana. Angeke nganibala nonke bafethu, kodwa futhi ngizophinde ngikhumbule akade besuka enhlanganweni yabo yezepolitiki okuyi-MK Party bengajutshiwe noma bengathunyiwe inhlangano, kodwa bebona isidingo ngaphandle kokulandela imigomo yeqembu. Bebebona kodwa-ke isidingo sokuthi ibaluleke ngani into ekhulunywa eMarch and March. Ngikhuluma lapho ngoNolwazi Mkhize, ngikhuluma ngoGugu Ngcobo, ngikhuluma ngoWendi. Baningi nje nakhona ngeke ngibabale, oXabhashe njalo njalo. Igqame kakhulu-ke into yeMarch and March ngenkathi sekulapha e-Eddington lapho bekuney'ngane khona ezu-400 mangaphosise zama-foreigner ebezifunda esikoleni ekufanele ngabe kufunda iy'ngane zethu, zazoyitshelwa iy'ngane zethu ukuthi iy'khala ay'sekho. Okwaba yinto-ke eyasusa uthuthuva. Siyakhumbula nje kufika namaphoyisa afike ashaya ama-stun grenade lapha kukubi impela kushubile. Kwafika nabezemfundo bethi bazoxazulula isimo. Kwafike kwangaba lula, kodwa-ke ngenxa yokuthi abantu bakithi basuke bengasho ukuthi abantu bangaphandle bayabazonda, basuke bethi cha akukwazi ukuqalwa ngabokuqala bese kugcinwa ngathi. Okwaba-ke into-ke eyadlula kungazange kwaze kwalimala muntu, kwazange kuboshwe umuntu. Esikubonga kakhulu-ke lokho. Siphinde futhi sibonge ukuthi uMangobese wathola ubambo lakho elumqondayo noma eliqonda iphupho lakhe ukuthi fanele alihloniphe. Umnumzane uZuma okuyena ohamba naye zonke lezi zindawo noma amashi, kuba uyena nobhekayo ukuphepha kwakhe njalo njalo ukuthi uphephile yini, ngoba siyaye sibe nohlobo lo partner makufika ey'ntweni ezithinta thina noma ezithinta ubulili bobubili. Uthole ukuthi umlingani wakhe akahambisani nephupho lakho, ulubona le into engelutho futhi engenamsebenzi. Simbonile-ke kodwa-ke umfoka Msholozi emsupporta uMazuma ngayo yonke indlela, uMangobese ngayo yonke indlela kuze kube lesi sikhathi samanje.
Niyabona-ke bantu bakithi noma baseNingizimu Afrika khona into ekufanele niyazi ukuthi uNkulunkulu uma ngabe sekukhethile namathongo sekukhethile ngoba sonke siyasithi sizalwa uNkulunkulu esiphathisile izinto asiphathise zona noma iy'ngelosi bese kuba ukuthi uyavuma yini ukuphakama uyisebenzise leyo nto. Mangabe-ke ungabanga nale ishwa uthola ukuthi abanye abantu bazokusebenzisela izinto ezithile bathatha ingelosi yakho abantu abagangile. Kodwa-ke asimbongele ukuthi ukwazile ukuyibamba into ayithunywe yona kwaze kwafika la. Uyabona-ke uma uthunyiwe ayiphumi lento esandleni kuwena nasekhanda ayiphumi uze uyiphuphe ngishulele. Asivume ukuthi uMangobese wathunywa ngoba baningi abantu abanye abazamile besifazane ukwenza izinto kodwa bangaphumelela ngisho amadoda. Kodwa-ke yena wayekhonjwe umunwe omkhulu onamandla wakwazi ukumbeka la umbeke khona njengamanje. Siyazi futhi ukuthi bakhona abantu besifazane ngaphambili akade benamandla amangalisayo. Singabala oWinnie Mandela, oVictoria Mxenge, oFlorence Mkhize. Sibale futhi oNkosazana Zuma abahlakaniphile baningi ngeke ngize ngibaqede. Abantu besifazane akade bevelele. Abanye baze beqe imingcele baphumela ngaphandle kwezwe lase-South Africa bayohlala emahlathini belwela lelizwe. Angeke sibakhohlwe labo bantu. Kodwa-ke njengoba ngishilo ngathi umunwe uma usukukhombile uMangobese wakhonjwa umunwe ezalwa ukuthi ngaleli langa uyolahlekelwa umsebenzi ngoba ngale nkathi eyiqala baze basho abantu abamotivathayo bathi mangabe uqala indlela entsha uNkulunkulu esikususe kubeka kwenye indawo kuqhela yonke into, kuqhela abangane, kuqhela izihlobo, kuqhela abantu ozalwa nabendlini baqhele kuwena ngoba usuke ungasahambi wedwa, usuke usuhamba nalomuntu osethe manje sengifuna wenza ukuthi. Ngempela walahlekelwa umsebenzi kwezinye zeziteshi ezidumile kwaphela nje futhi ngiyacabanga ukuthi nababesebenza naye babedabuka bethi kodwa awenzani angaze alahlekelwe umsebenzi ngoba kwesinye isikhathi siyayisibuka i-income yethu noma imiholo yethu sithi asisakwazi ukulahlekelwa yiyo. Kanti uNkulunkulu uma esekukhombile nethonga selikukhombile awukwazi ukubaleka. Kufana nomuntu osuke ngenwa ubungoma uma esekhonjiwe umunwe akakwazi ukubalekela. Kufana nomuntu noma usuke ekhetha inkosi, kungaba uShembe, kungaba uyiChristian, kungaba uyiyo noma yiphi inkolo, uma isimngenile angashiya phansi emsebenzini ayoba umfundisi ngoba usekhonjwe umunwe owamkhomba ezalwa ngoba sonke sizalwa sifumbethe into uNkulunkulu asuke esiphathise yona. uMangobese-ke iMarch and March isikwelinye izinga ongeke walifanisa nalutho ngoba yaziwa umhlaba wonke ongangokuthi ngisho kwamanye amazwe sebeqamba ama-organization amazweni abo bathi ama-March and March, okuyinto le eyongena emlandweni, okuyinto ekufanele sisho sithi cha uMangobese simchoma uphaphe legwalagwala, okuyinto-ke engavamisile ukuthi kube uphapho olunikezwa abantu besifazane kodwa lisuke lusho ukuthi into ayenzile into ayideservayo ukuthi anganikwa yona. Simbonile-ke egijima ne-March and March kwaze kwafika ekutheni iphupho lakhe ngempela leli ayikhonjelwe lona lokuthi cha akakalungise isizwe sase-South Africa noma izwe lase-South Africa kuze lize lifezeke. Ngenkathi eyiqala iMarch and March wayengenayo into yokuthi uzonda ama-foreigner kodwa wayibuka izinto azenzayo okuyidakamizwa
ukuqeda amathuba omsebenzi ama-South Africans ngoba bathatha imali encane lapho beholelwa khona osomabhizinisi. Inhlalo nje yakhona eSouth Africa ukuthi basezweni kodwa uma bengenza izinto eziwubugebengu ngeke baze batholakale ngoba babhalwe indawo. Niyazi-ke ukuthi sinama-ID eSouth Africa ukuthi sikwazi ukuthi sitholakale uma ngabe sifunakala ngama-fingerprints, bona banazo zonke lezo zinto. Wabona lokhu wathi uNkulunkulu sengikuyekisa yonke into, hamba-ke manje uyokwenza into engakuthuma yona. Nangempela wayiqala i-March and March. Ikuphi namhlanje i-March and March? Njengoba ngishilo ngathi i-March and March namhlanje ihlonishwa umhlaba wonke noma yaziwa umhlaba wonke. Walinyakazisa izwe umuntu wesifazane. Ngizama-ke ukuthi abantu besifazane musana ukuzibukela phansi. Musana ukuzibukela phansi. Uma bekhona abantu besifazane abanjengalaba abakwazi ukwenza izinto, musana ukuzibukela phansi. Nizithathise kwezinto ezingelutho. Ninamandla amakhulu abanikile wona uNkulunkulu alinganayo nawethu ngokucabanga. Ahluke nje ngokuthi kuphela nikwazi nina ukuqubula izinto ezisindayo, kodwa nje uNkulunkulu niphile umqondo futhi ninako ukuhlakanipha uNkulunkulu akudalile kunina kokuthi nikwazi ukuthi izwe leli ningalibamba. Univezelileke uMangobese. Nangu namhlanje ukhona silandela iphupho into ayiphathiswe yona kwathiwa hamba okwenza lo msebenzi. Okwethu-ke ukuqhubeka simlekelele namanje esawenza lo msebenzi ungakapheli ngoba ayikho into oyiqalayo isiphetho singabi khona. Simshayela ihlombe uMangobese emlandweni nase-South Africa singamkhohlwa. Uyobhalwa ey'ncwadini, uyobhalwa emlandweni. Makubhalwa imlando kuthiwa kunomuntu wesifazane owenza umhlola. Waqala into eyayihlula amadoda. Bese ngiphinda-ke futhi ngibonga abafowethu okumfoka Ndabandaba, uPhakela uMthakathi. Ngiphinde ngibonge uNgizwe, ngibonge oMfazi Ogcwele, ngibonge oMzimba uKhalimali, ngibonge uNtombela. Nibaningi bafowethu, ngeke nginiqede. Eningashongo ukuthi ngeke nize niyilandele into yomuntu wesifazane kodwa nibone umbono noma nibuke umbono. Nathi nangu umuntu wesifazane wase-South Africa edila nento yabantu bangaphandle elungisizwe sikhona samadoda. Nasukuma nangasho ukuthi ngeke nina nilandele umuntu wesifazane. Nasukuma senigijime lonke izwe leli, namthatha namfaka phakathi nendawo namgona. Wamncinane phakathi kwenu, namgona kwawusisweni, kwawudadewenu, kwayiyona yonke into yenu. Nahamba naye namvikela. Namhlanje siyawabonga amandleni niwakhombisile ukuthi uZulu ukhona. Naphinde nje navuselela isizwe sakaZulu. Abantu akade sebecabanga ukuthi sesishabalele. Wavuka uZulu waze wavuka ngisho endaweni ebesingakholwa ukuthi uZulu usakhona kuzona wavuka. Naphinde na emaXhoseni naphinde navusa abakwaXhosa. Bavuka bathi nathi sinazi insizwa kaXhosa ngeke sabukela noma sizolungiselelwa amaZulu indawo yethu. Nathi sikhona. Nikhombisile-ke ukuthi sekusukuma abanikazi bomhlaba basebenzisa nina ukuthi wozani nizolungisa iSouth Africa. Akakapheli-ke, akakaphelile, nakafika ekugcineni. Nithunyiwe ukuthi wozani nizolekelela nizolungisa iSouth Africa. Nathi sikhona, sizonilekelela kulokhu uNkulunkulu anikeza ukuze sibambisane yonke lento size siyoyiqeda. Sithi-ke phambili bafowethu, phambili Mangobese. uNkulunkulu akugcine nomndeni wakho nomsholozi aniluke nigcinile nje, anivikele kukho konke nize niwuphethe lo msebenzi. Ngiyabonga. Hawu.